Sanibona bafowethu, niyabo, sehlathini njani manje? Ya, sehlathini yabo elikhulu laseGoli. Manje masahamba la ehlathini, nawo umuzi, kunomuzi la, yabo. Ngivezela nje bafowethu, ningamangali. Nangu umama wesifazane, umuntu wesifazane lapha. Awu, baningi. Hayi, ngiyenze la. Awu, sanibona. Yebo, njani? Sikhona mama. Sikhona na. Yebo. Amanzi okuphuza singawathola? Mncwabe. Asekhona amanzi. Aphuza amahewu. Yebo. Oh, sicela amahewu. Yini, njani bo? Hayi, sikhona, sikhona. Yebo. Ningangena ke nje. Oh, singene ngapha. Yeah. Okay. Ningene nje. Ah, sohlala. Yeah. Yeah. Saba semakhaya impela nje. Yeah. Nasa isigqiki ntombi. Ninjani kodwa? Saphila. Awu, sikhona, sikhona. Akuzoba phansi kakhulu. Hayi, uzohlala. Ah, kodwa phela wena namadola, right? Mina waba Yeah. Niyaphila kodwa? Saphila bhuti wami. Hayi, sikhona, sikhona. Sikhona. Ubhuti wasemakhaya. Awu, saba semakhaya impela. Awu, usuka kuphi nje? eNewcastle. Usemakhaya impela. Yeah. Emakhaya impela. Kunjalo. Azakhumbula ekhaya. Ukhumbula. Akhumbula. Eh. Eh? Uvuthela umlilo. Ufuna ukuvela? Hayi hayi, angizazi. Ah, ngizazi. Uyasazi ke ohamba nomkhwenyana. Ungafaki ibhuluhwe. Ewo makoti, nawe. Uguqe uvuthele. Ngabe sengiyavuthela. Wasemakhaya uyayazi lento. Emakhaya bamthanda kabi umuntu owenza izinto leziya. Bengalobe cha, wasedolobheni, wasedolobheni. Eh, nawe ukhumbule lokho okudala ngoba ngangikwazi ukuthi Manje ngisakwazi. Ehe, wenza impela bona ukuthi ula. Hayi, bakithi. Yebo bakithi. Manje la ekhaya kusemakhosini ma. Yebo. Oh. Cha phela mina ngazi ukuthi ngesiZulu sakithi uma ngabe uhamba indlela emakhosini ayibuzwa kahle kahle. Cha, Hayi, uyafika. uyayifikela. Nibe nihambela. Ah, besihambela thina. Ehe. Yeah. Kakhulu siyakujabulela lokho. Yebo. Kukwabani la ekhaya? Kancwaba. Oh. Hawu, siyabonga. Siyabonga. Thina sophu ngale nje. Ngaba Thina sophu ngale nje, sabasimelana. Osimelana. Yebo. Ehe. Yeah. Hayi, siyabonga. Yeah. Ayinyakazi izinqe la. Yalunga la. Oh. Ungadluleli esandleni. Linjani kodwa leli hlathi? Amahlathi. Ah. Hayi likahle. Yebo. Eh akunankinga. Oh abukho ubugebengu obukhona. Hayi abukho. Yeah. Bona bukhona phela la kuhlangene khona imizi. Abantu yebo. Kuba khona ke impela. Kunjalo. Kukhona ngoba uthi nihleli nithi nisahleli kahle sishintshe isimo. Yebo. Siyashintsha isikhathi. Kunjalo. Izikhathi ziyashintshashintsha. Kunjalo. Awusathemba njengalesi sikhathi samanje nje awusathembi lutho. Hey kunzima kunzima. Ngiyasho nje ngithi awu napa abantu beza. Kodwa hayi ke. Yeah. Noma bebabili. Ngoba amandla akho. Noma ungazi ukuthi azoba khona phi. Yeah. Kodwa wona khona. Kunjalo kunjalo. Enkosi yami. Gawu siyajabula thina. Siyajabula. Manje uhulumeni akahluphi yini? Hayi mhlawumbe ohamba phela ahluphe kodwa ke ezinye izinto awunako angithi naye vele usuke ekhuleka naye lowo muntu ehamba ngendlela enikwe mhlawumbe lowo msebenzi. Yebo. Hayi uma efika ke nawe phela uzomxoxela isitori nawe ngendlela owazi ngayo. Kunjalo, kunjalo. Mhlawumbe afike ediniwe, mhlawumbe ethi uzokuhlukumeza. Mhlawumbe bese bona ngesinye isimo. Kunjalo. Sabanjalo. Yebo. Ngoba phela bayakuthanda khona ukulwisana nabantu aba-right. Yebo. Bangaqhamuka nje uyihambela wena ungenankinga. Awukaze ube nabo ube yisigebengu noba isigebengu. Kodwa bese kuthatha okwesigebengu. Uyayibona leyo nto leyo. Eish. Akhohlwe umuntu oyisigebengu ngempela. Yebo. Kuba njalo. Manje amanzi niwathola phi? Hayi siwathatha kwelinye ikhaya eli. Oh, okay. Okay. Nesikhathi singakanani hle? Usho njengoba sikhona. Yeah. Hayi siyafika nje kusisikhathi kwesikhathi singabi khona. Oh, okay. Okay. Manje nisebenzela la ekhaya yini? Ngawo lo msebenzi wedlozi. Njengoba ukhona nje hayi uma kuthi uzofuna ukusetshenzelwa. Yeah. Oh. Kodwa ke makungukuthi ke mhlawumbe usekugudlekekile la usekwenye indawo kodwa uzomthola futhi. Oh. Okay. Bese kuba inkomo engakanani ukuhlola? Hayi. Angeke ngibaluleke okwenkomo ukuthi ngayinkomo engakanani. Yeah. Ngoba umuntu uzomtshela ukuthi hayi mina ngisebenza ngeshumi yabona. Yeah. Mhlambe wena usuhambe wadavuza uthola labo 500 no 1000 kanjalo. Yeah. Azaphindwa phindwa. Hey. Mhlawumbe ujike ubone ukuthi hayi mhlawumbe angizosizakala kwa mhlawumbe imali incane yabo. Yeah. Abantu baney'nkolelo ezinye. Kunjalo. Kanti uzosizwa yilo ozobiza isho. Uyayibona le nto le? Yeah. Kunjalo phela. Awukwazi ukuthi uyibaluleke usizo lomuntu. Yeah. Ngoba nayo lowo mali uma esekusizile. Yeah. Kuzomele ibizwe abantu abadala. Kunjalo, kunjalo. Inkomo yami hayi uzonginika u-200. Yebo. Wena uma usuqhathanisa ubuka lo msebenzi asewenzele wona. Ubona bengingathembi. Kunjalo. Sizakele lana lana. Exactly. Sekukuwena ke ngoba phela amathongo abantu awafani. Yeah. Ukuthi hayi kufanele ngiyobonga. Kukuwena ozoyibongela ngakho. Yena akasho ukuthi ufuna ubonga. Yeah. Kodwa akasho ukuthi ufuna i1000 lakho cha. Yeah. Usikhiphele lokho okufika enhliziyweni yakho. Kodwa yena ukusizile ngalowo 200. Hey mathwala. Hayi. Manje nje angikwazi ukumlawulela ngoba nangu umnini. Oh. Umsebenzi. Hawu, udlo nga. Hawu. Uthi ke nehlise into le. Hawu, hey mathwala. Hawu. Hey mathwala. Ay ay ay. Hayi kusho. Yini siyazingela yini la ekhaya? Hey madoda. Awu siyabonga siyabonga. Yeke umcimbi womsebenzi lo. Udinga nje uyokuyalela nitholane. Yebo. Hayi kuyezwakala impela kuyezwakala. Hayi impela akake. Sikhale kuyo. Asikho isikhathi sokulinda. Thina ukuthi indishi asinika ngayogeza amanzi siwathola le Kude kude. Emayelekehleni. Yebo. No, akonakela, ayikho inkinga. Ayikho inkinga. Hawu, vele kudala nje sasigeza ngazo intuli lezi. Yes, abakwaZulu thina. Yebo lona. Kanjalo. Hayi kodwa hayi sihleli. Hayi ngizosondeza ukude. Ngizosondeza ukude. Yebo lona. Ufuna mayo? Oh hayi kodwa hayi kodwa khona, oh okay, inyama ne. Ngifuna ukufudumela, ngingasondela ngingasabi. Okay, hayi akulungile, kodwa hayi okubalekile ukuthi ivuthiwe. Khona phela bakuthola ukuthi inyama ebandayo kwabanye azwani nabona neshisayo. Yebo. Kulungile ukuthi ngingasondela ngafudumeza. Okay. Hayi ayikho inkinga, siyabonga kakhulu. Yazi wena uma senginiphathelile-ke nganikeza amara ngifuna amanzi straight. Hayi alungile. Yabona manje sithatha sibeke impela manje. Asuka madoda. Ziyasha. Ziyasha. Hawa. Naba ngiyanqoba. Bamba kanqoba mntwana. Hawu. Ngiqale ngithi imoto. Hey, sabaZulu thina. Enyameni. Enyameni. Hey, manje kwenzakalani? Hayi. Basho kanjani abantu ngoba thina Ngoba sesedolobheni. Hawu. Hey, angiyazi. Hayi, ngasesivele saphatheka kahle. Sihambe sabele saphatheka kahle. Asona. Yeah. Uzuthi awusuka manje. Inkukhu ayiqotshwa. Hawu. Right. Khala kuyo. Hayi. Kuyenzeka. Kuyenzeka. Kuyenzeka belokhuza. Uyazi lento yokuthi usuka sedrobheni nje ama seProtea Glen lezikhona. Ne. Ehlathini. Suka nje sithi hayi ake sihambe ngoba manje Ngizoyibekela ukuthi mase ngiqedile nami ugesi senoka inyama. Oh okay. Yabo. Ugesi njengoba ungekho asibili inyawo siyothandaza emahlathini. Nakho ke manje lelo. Usiyithela amakhosini. Besingazi thina ukuthi kunomuzi. Besingazi. Masifika ke nakhona Seziyasha. Seziyasha. Kanjalo nje. Hayi. Hayi. Kuyatholakala. Kwenzeka. Hayi madonna. Mina ngeke ngifakaze. Nje inyama. Hayi awasekho. Senivele nikhululekile. Awusuka. Fana sisuka nje. Lo ndlela zakumazi mhlophe. Hey madoda. Ubusababaza. Ngidla inyama ngilibabaza. Babaza too much. Uyiqola kanjani inkukhu? Inkukhu yahleshwa. Udla impela. Wena unyamase vele. Hmm? Wena unyamase. Sezwa. Uyixoza. Kanjani? Mnandi kabi. Uzobuza. Kepha. Is not make sure manzoguqa amadolo. Not good. It's not good. Faka phakathi. Akushaya. It's not make sure. Wayamnandi kanje. Woza lapha. Yeah, ne? It's not make sure.